Ungcono wena ukhala ngokuthi awunakhaya ulala emabrijini. Cabanga mina ngaxoshwa emva komngcwabo wabazali bami, ngaxoshwa umndeni uthi ngizobathelela ngesifo esasiphethe abazali bami. Uyazi ungcono wena ukhala ngokuthi awunamali kanti awazi ukuthi kunabantu abakhala emathuneni abathi wangenza mali ngoba nganele ukuphatha imali ngagijima phezulu kanti sengigijimisa ithuna uqobo lwalo. Uyazi ungcono kabi wena. Uyazi ungcono wena ukhala ngokuthi uswele uthando kanti awazi ukuthi owami usisi wanele ukuthatha isinqumo sokuthi uyaphuma emshadweni, indoda yakhe emshadile yathatha isibhamu yanqonqisa ingane kanye naye zaqamelana idumbu. Namanje inhliziyo yami ayikutholi ukuphumula. Uyazi ungcono wena. Ukhala ngokuthi uNSFAS ufaka imali encane kanti nabazali bakho bayimele kahle. Mina kunini ngi-aplayela uNSFAS uvele ungiphike nje. Uyazi ungcono wena. Ukhala ngokuthi awutholi umshado kanti awazi ukuthi kunabantu abasemshadweni banele ukungena khona kwabe bayifakile oqubeni lomshado yashintsha indoda inabantwana izele. Kumanje abakhulumisana endlini sebeswela ukuthi bazodivoza kanjani. Ungcono wena ukhala ngokuthi uyintandane ushonelwe ngabazali bakho bobabili. Ungcono uyabazi ukuthi bashona. Abami angibazi, labazali abangikhulisayo akubona bami. Baba nesihe nje mhlaba engithole emgqonyeni ngilahlwe khona kanye nezibi zikamgqomo zodoti ngihlengwa khona nginenyanga eyodwa ngizelwe. Angifisi nokumazi umamami, ngibonga ukuthi wanginika ithuba lesibili lokuthi mhlawumbe ukhona ongithola emgqonyeni angithole. Angicoshe. Ungcono wena. Yazi ungcono.